Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Yebo mfethu njani? Ngiyaphila ukhuluma noSibonga konke wakandwandwe from Zwida Media TV. Yebo. Ngabe ngikhuluma no King Nuba. Yebo. Mfethu ngikufonela mayelana nezindaba ezinhle sithe sazizo sokwini la izolo. Bengifisa nje ukuthi ke sixoxe kabanzi mawungakhona. Ngifisa ukuzwa ukuphawula kwakho ukuthi ngabe kwenzeke kanjani zonke le ndaba ezinhle kangaka. Sibonile abantu bekubongela enkundleni zokuxhumana wonke umuntu ekujabulele. Yebo. Umbuzo ngicela uphinde umbuzo wakho nje bhuti. Ngifona mayelana nezindaba mfethu ezinhle esithe sazizo enkundleni zokuxhumana ukuthi usuyinxusa la kwa Arbiter abantu abaningi bekhalalisela. Sifisa ukwazi ukuthi ke ngabe ifike kanjani lezo ndaba kusukapi kwenzeke kanjani. Kusho ukuthi ingoba ngihlezi ngibiza isicathulo nge-Arbiter besicathulo sami i-Arbiter kusho bahamba balandela impela becomment lapha page nge-Arbiter. Kwacaca ukuthi nabanga sebengirecognize lapha ka-Arbiter. Senesikhathi kona bangixhumana nami bangi-emaila salokhuzana ke saxoxa ke saxoxana ngamafoni yabo. So ngamafoni ngoba ke baxoxa nami ngefoni before labanamba phesha ngijwayele ukubloka ngakubablockile ngilokhuzana ngayinawo imessage ngoba alama number la anemikubo ngayibloka but baxoxa i-email ngathi mase ngibheke inamba banginikeza ile ngayingablock bele sixoxa ngama-email kwazwaba manje. So mfowethu ungathini ukubhawula kwakho zizunjani ngedili enkulu kangaka bese lokho sibone emavideni akho kuyinto le odlala ngayo ukuthi i-Arbiter uthe moyithola le deal uzizunjani? Ngijabulele kakhulu nje lokho engakusho akukho konke. Hayi siyakuzwa kakhulu mfethu siyakhalalisela nathi sizwide media sithi uqhubeke njalo umsebenzi omuhle. So mfethu into obuyicabangani le ukuthi ngama video akho nje ungagcina usuthola ideal enkulu kangaka? Hayi lutho ngoba mina bengikwenza nje just nje futhi bengingawenzela udumo bengikwenza ngoba kuyinto engiyithandayo kwadumeka kwaze kwafika la. So ungathini komunye umuntu omusha mhlawumbe osemakhaya uthi hey mina anginalutho anginawo ama resource athile ukwenza umkhakha lo weze kaqeda izungu kodwa wena naku sekubonile ukwenzile ama video akho asiboni izinto ezifancy kodwa nje uyawenza futhi amnandi abantu bayakuthanda. Adingeki nje ukusho nje ngiyanje ukuxhumana nabantu nge-social media ukhulisha igama lakho khona lokho ngakusho. So amazwi enjabulo belokho engenile enkundleni zokuxhumana uzizwe unjani ngalokho ke amazwi okhalaliselwa? Ngijabule kakhulu ngoba bengazi ukuthi kuzobayindela yabo after sengilokhuzane sebekhiphe ukuthi Ambassador yabo uvela abakhulu kakhulu bengazi nje ukuthi uzoba senkundleni zokuxhumana. Siyazi ukuthi mfethu kunabaculi abayigqokayo le brand wena asikaze sakubona uyigqokile kodwa wena bakwazi ukuqoka wena ngalokho ungathini? Ngifuna ukuphawula ngalokho yabo kakhulu ngoba nami ngoba ngingazi ukuthi mhlambe yabo ngoba mhlambe besandele bezimbela ngiyibiza yabo angazi nami ngaphola anginawo ukuphawula kulokho yabo. Siyabonga kakhulu uKing Nuba mfowethu isikhathi sakho siyithimba lezwe Demeter. Thank you. Danke.